Philosophers are ingenious. I love Plato, and I believe he was a Greek philosopher, if I'm not mistaken. He once said, and I open quotes Wise men speak because they have something to say, fools, because they have to say something. I close quotes. This quotation resonates with one that was crafted by Mark Twain. I open quotes. I would rather be silent and thought a fool than to speak up and remove all doubt. I close quotes. And after that, there was nothing to say. Sanibonani baalingane mabunguna matsitse igama lami u Spooki en isizulu Sizodingida umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Imphi yabomdabu isethunjini obhalwe ngu Buthelezi JC Sizofunda isahluko sesikhombisa ngaphambi kokuthi sifunde ake ngisho ukuthi ngicabanga ukuthi kulesi sahluko sizokwenza okulandelayo ngiyakholwa kuyisikhombisa ngakho-ke kungenzeka ukuthi sigcine sesisifunda sonke lesi sahluko ngoba ziningi izinto esifuna ukuzicubungula sizihlaziye siphinde sizichaze yilezi ezilandelayo ulwazi lwaphambilini ukucheqeza emuva indikimba nomlayezo umlingiswa oyisicaba ochaza ukuthi sizokthinta kancane ukuvezwa kwabalingiswa yiqiniso kanye nombono okugcina ialusion Sisovula ekhasinini lamashumi ayisishiyaga lolunye nesikhombisa kubhalwe ngaloluhlobo isahluko sesikhombisa kunesihlokwana esithi buzonebolala lobu bukhulu beno kufundeka ngaloluhlobo Ngwathi ngomsombuluko ekuseni uJohn Ngubane wahlehlisa yonke imisebenzi yakhe washo ukuthi uma kukhona okuphuthumayo bakudlulisele kwaDokotela Thathe zakhe mdlalose ngasesiphingo beach Akachazanga nokho okambovu ukuthi yini eyayimhlupa noma ayeyibabele kwamdlalose ngokwazi ukanobhala wakhe wayengeyena neze ungubane umuntu onempilo ebuthakathaka kwazise ukuthi nakhu wayehlala noDokotela endlini yize umkakhe wayengunesi ekwazi okuningi okwenza impilo ibengcono isimo sekhaya labo sasifuna uDokotela wezemindeni ngokusheshsha Ngizokumakha kancane ngihlaziye ngicubungule ngichaze. Nanoma ngingashongo ukuthi ngizokhuluma ngesu lokuchaza, kodwa kufanele umfunde azi ukuthi uMlandi walombhalo wobuciko usebenzise isu lokuchaza kusukela ekuqaleni kwalombhalo kwase kwaya esiphethweni sawo. ngiyakhumbula futhi angishongo ukuthi sizokwenza umoya noma sizokwenza umoya nengwujikhwebu kulesi sahluko kodwa kufanele umfundi aqikelele ekutheni umoya nengwujikhwebu kuyenzeka utholakale kuzo zonke izahluko siyawubona umoya la kule ngcenye enqedwa kuyifunda manje ngoba umbhali uthi isimo sekhaya labo obafana kanye noPopi besidinga futhi sifuna udokotela wezemindeni ngokusheshsha lokho kuveza ukuthi isimo senhlalo kulomuzi asisihle Siqhubeke nokufunda ngenkathi ethola isikhathi sokubona uDokotela Thathe zakhe emdlalose okangubane wacela amahora amathathu yize omabhalane bamtshela ukuthi uDokotela ubiza amakhulu amabili ngehora lokugqala ikhulu namashumi ayisihlanu ngelesibili bese kuba ikhulu ngehora lesithathu Akazanye akunaki okwemali ungubane ngoba wonke umndeni wakhe wawukhokhelwa umshwalenzi wakhe wempilo nenkosikazi yakhe yayinomshwalenzi obakhokhela bonke ekhaya uma begugula Waphuma ngo South Coast Road ungubane izimoto zazinyonyoba emigwaqweni kanti kube nesiphihli sengozi ngaphambili banyonyobake baze bedlula ekhangela mankengane kuseyiso isinyokotho emgwaqweni wayazi ukuthi lokhu kunyonyoba kuzomkhokhisela ubala ungubane ngoba wayezophuza ukufika kwamdlalose lokhu kuhamba kancane kwamenza ukuba asebenzise lesi sikhathi ngokushayela abantu abathathu ucingo washayela eshaya ucingo abuye abhalabhale imininingwane ethile ebhookwini lakhe kwathi lapho kuphela ukubhala nokushaya izincingo emotweni wazibuza ukuthi kanti uhlelo lomumo womhlaba lukuphi Uma izidalwa ezingabantu zihlela ukuthi zizobala zibe la zenze lokhu nalokhu ya kanti azibuzanga elangeni umsakazo wakhe wabika ngengozi wanxusa ukuba izimoxo ezingakangeni kulomgwaqo singen gene ngoba kuhambeka galukune sizo kuma kancane ukufunda sichaze sihlaziye sicubungule sishilo sathi sifuna ukwenza izinto ezisithupha noma ezisikhombisa bhagathi kwazo sakhuluma ngokuvezwe kwabalingiswa sathi sifuna ukuxoxa ngomlingiswa oyisixaba uma ukhumbula kahle ngenkathi siqopha i-video ethi Ukuhlaziya i-novel nobuciko bomlomo kule chaneli ethi The Curriculum Breakdown sakhuluma ngezinxobo zabalingswa sathi enovelini kunezinxobo ezimbili kunomlingiswa oyendelinga nomlingiswa oyisicaba umlingiswa oyisicaba akashintshi akaguquli indlela enza ngayo izinto kulokhu esiqeda kukufunda khona manje umbhali ubuthelezi jac usivezela ubafana njengomlingiswa oyisicaba akashintshi ngisho noma eshayela imoto uyasenza isikhathi sokuba ashaye izingcingo eshayela abahlobo bakhe lokusikuzwile phambilini ngenkathi sifunda isahluko sesithupha sikuzwe ngenkathi umbhali exoxa ngogogo uMaxakushe esho ukuthi ugogo umangele futhi uqakekile ukuthi kungani ubafana noPopo I befunza izingane zabo ubuntandane kuthi noma bekhona ekhaya bahlale ocingweni sizoqhubeka nokufunda wabika futhi umsakazo ukuthi kulesiphihli kushone abantu abesilisa abane wacabanga ngezingane zabo nangemindeni yabo wazibuza ukuthi konje mingakhi imindeni ngonyaka okuphuma kuyo abantu bephila emakhaya ekuseni babuyele ngamahesi namabhokisi emingcwabo emakhaya ntambama iziphithiphithi zomuzi wakhe zasezimfaka emicabangweni ayekade ayixosha empilweni yakhe wayengasacabangi ngokufa noma ngokuthandaza ungubane wayengacabangi futhi ukuthi naye noma abakwakhe bangase baphume ekuseni bangabuyi ntambama ngoba sebeyobekwa emakhazeni le micabango emisha yavumbuka yamkhumbuza kwabo empaphala lapho kwaphumula khona amathambo oyise nonina kwamkhathaza ukuthi la mathambo ayengenamfanekiso wesikhumbuzo kanti amathambo kaninazala babekade bewahloniphisa gwathi lapho sekusele imizuzu eyishumi kushaye ihore lesifiyaka lolunye wavuleka umgwaqo zadedeleka izimoto naye wayibasela i Mercedes Benz yaphambuka isiqonde esiphingo beach kuloku esiqeda ukufunda umbhali uveze okulandelayo uveze umoya waveza isulo kucheqeza emuva waveza nendikimba umbhali usebenzisa amagama athile lawo magama bese esethulela umoya sikwazi ukubona ngeso lengqondo ukuthi lowo mlingiswa okukhulunywa ngaye ubejabule noma ubedangele sibona ubafana engajabule simbona ubafana futhi ekhathazekile ngenxa yokuthi umbhali usebenzise igama elithi iziphithiphithi ake ngiphinde ngifunde lowo musho lowo ukuze ubone kahle lomusho ufundeka ngaloluhlobo iziPPT izomuzi wakhe zasezimfaka emicabangweni ayekade ayiqosha empilweni yakhe siphinde sibone futhi isimo senhlalo esithinta ukukhathazeka uma sipheqa ikhasi lapho umbhali esebenzise amagama athi kwamkhathaza ukuthi la mathambo ayengenamfanekiso wesikhumbuzo kanti amathambo kaninazala babekade bewahloniphisa sizokhuluma ngokujeqeza emuva leli yeli su lombali ngokusethulela umlingiswa othile ekhumbula ukuthile siye siyalelwe ile ligama elithi khumbula umbhali usebenzisa lelo gama lelo bese siyabona ukuthi leli ke yisu lokujeqeza imuva Silibona kuphi ke silibona kulo lelikhasi lamashumi ayisishiya kalolunyene sikhombisa laphayana esigabeni sokugcina kufundeka ngaloluhlobo lemicabango emisha yavumbo yamkhumbuza kwabo empaphala lapho kwaphumula khona amathambo oyise nonina sizokhuluma ngendikimba iyini indikimba umongo noma yingqikithi ngendlela elula esinye ke sayisebenzisa uma ngabe sesiphendula umbuzo omfushane noma umbuzo omude indikimba yi si oh jesus angiphinde futhi indikimba umsuka yiqiniso okubalulekile Yiguphi ke manje okubalulekile lapha esikubonile noma okusemqoka sibona indikimba yobuqhingi Uma sikhuluma ngobuqhingi sikhuluma ngempilo kayedwana abantu bathi beshadile abantu bethi bephila ndawonye kodwa bebebeqhelelene benza izinto ezingefani ake siboneke sisho ngani sisho ngoba ubafana kanye nopobhi bashadile bandawonye bahlala emlazi kodwa-ke abazali bakabafana abangasekho emhlabeni abenzelwanga inkonzo yesikhumbuzo kanti umama noma unina kapopi ongasekho yena bamenzela umcimbi wesikhumbuzo sesiyacabangela ke ukuthi kwafakwa namatshe akhombisayo ukuthi lapha gulele amathambo kanina kaPobi okukhombisa ukuthi uPobi ubemthanda kakhulu uma wakhe kodwa engabathandisisi abazali bakabafana yingakho yize noma beshone bobabili angawenzanga umcimbi wesikhumbuzo sizoqhubekana okufunda indawo kaDokotela Mdlalose yokwelapha yayiphezulu kolwandle kwenzeke uma uphaka kuthi lunguza ngaphezukothango ukuze ubone ulwandle wafika abakwa mdlalo se sebemlindele ungubane sebemcwalisele amaform bamgenisa kusimangaliso sendlu eyayigobhoza amanzi eqhamuka ekhoneni lendlu bese egudla izimbokodo namadwala eqonde echibini lezinhlanzi ezibomvu nezisagolide esamele ebuka lezinhlanzi wezwa izwi lithi Sikwa Mugela ngizandla ezifudumele nenhliziyo emhlophe ku lomthola mpilo wami nawe mfowethu Ngizocela ukuba uhlale phansi njengoba ngisafunda imininingwane yakho kucomputer Angizukulindisa isikhathi eside nicela ukuma kancane ngihlaziye ngicubungule ngichaze umbhali wa le novel usebenzisa isu lokuchaza njengoba sishilo phambelini uma esebenzisa leli silu kuyenzeka a phinde asebenzise ukungenelela ukungenelela enovelini sikubona ngokusetshenziswa kwabacaphuni noma osocashunwa ngoba osocashunwa bathula noma, oso noma bethula inkulumo ngqo yomlingiswa othile It is to disturb and to disrupt. The author of the novel disturbs as well as disrupts the flow of the information that is being postulated. That information is disrupted and disturbed by inverted commas, which are used to capture the speech of a particular character. Asibuyele ni waqalaqalaza ungubane wangambona okhulumayo kodwa wahlala phansi le ndawo ayehleli kuyo yamfikisela ukuthula kwathi makacimeze alalele ukukhala kwamanzi okwakuhambelana nokutshuza kwezinhlanzi emanzini lo kuphumula kwathanda nokumnika isithongwana njengomuntu owayengalala ngakahle ecabanga ngekusasala kake nabantu bakhe kulomshado wabo owase utshoda kwathi nje lapho esezoyiza wasukuma ukuyothatha amajenali namaphephabhuku ayebekelwe izivakashi wagijimisa amehlo akhe kula nakumaphepha na bhuku ango-parenting the magazine that cares for your family the journal of marriage and family family relations parent kanye ne-family coordinator ungubane wayengazi ukuthi kukhona <muchos> amabhuku anemininingwane yezemindeni wathatha elinye lalamabhuku wafunda indaba ethi ubaba onakekelayo wayesezibuza ukuthi yena kungabe ungubaba onakekelayo yini wayigudlula indaba ayeyifunda ungobane wasondela ekhabetheni lezincwadi elaliso dongweni ngasesandleniso kudla Amehlo akhe awela ezingquadini aqala ukuzufunda ngokuphimisela amagama ethi crash son becoming a father a handbook for expectant fathers rage hens children and their fathers Ostrovsky evedrt s children without fathers wathi ngokuzwa ukuthi kungathi kukhona ozayo wase esheshisa ukufunda izihloko zezincwadi ezithi dimensions of fatherhood the futher figure the changing faces of fatherhood the developing father imaging roles in contemporary society Ngwatilapho ezishiya lezi zincwadi ezibhalwe ngobaba ethi uya kulezi ezibhalwe ngomama wezwa isandla simthinta ehlombe kukhona othi Ngiyathokoza ukukubona mnumzane ngubane ngemuva kweminyaka sagcinana Wakusho lokhu uDokotela waseexhawula kungubane owayesemi ngezinyawo nongubane naye wabingelela ngokubuyisela lawo mazwi ewaphelezelala ngalokho kumoyizela kwabakhangisi bezimpahla zokugqoka bahambake sebephindela endlini lapho kuhlolelwa khona izingxaki zemindeni bathi sebehleli phansi ungubane wathi ngiyaxolisa ukuba nginihluphe empeleni ngangingazi ukuthi nabantu abanjengathi bangahamba imitho lampilo enjengalena thina esithi sifundile kuhle sikwazi ukuze xazululela izinkinga zethu ngaphandle kokuba size lapha Usuyoqola impela dokotela uma ngephuzile ukufika cha ungaxolisi ngubane awone ngalutho futhi kungakukhathazi ukufika kwakho lapha ngoba lo mthola mpilo ungowethu sonke ikakhulu thina esithi sifundile ukufunda akusho ukuthi asiludingi usizo ukwethemba nokukholwa kodwa kusho ukuthi thina siyazi kangcono ukuthi singalutholaphi usizo ukwethemba kanye nokukholwa ngeshwa abanye abantu abafundile abawasebenzisi amadlelo osizo ngoba benqatshelwa ngokuzikhukhumeza kuthi noma umuntu ezwa ekubona ukuthi nazi izinsizi izilingo neziphitiphiti zimbasela ngebhodwe elincane ancame ukuba umphubhudle wephalishi lezenkinga kunokuba azehlise acele usizo mina ngiyantsuka zonke emadolweni ngicela usizo kumnsizi wami ngalomsebenzi engiwenzayo futhi ngiya ntuku zonke ezincwadini ukuze ngicela ukwambulelwa kangcono kulomsebenzi wami uma sonke singazehlisa silufune usizo sikwamhlaba singaphila kangcono kunendlela esiphila ngayo ngesikhathi esiningi Ukuphakama kwethu kusenza ukuba sikhohlwe ukuthi umhlaba uyahlaba. Empeleni kungabasiza abantu abaningi ukuthi bezelapha kabili ngonyanga. Njalo ngezinyang'a ezisithupha gusukela beshadile baze bedlule esikhathini sezivunguvu ganti gukona isikhathi sezivunguvu emindenini yonke impilo izungezwe yizikhathi zokuthula nezikhathi zokulingwa nokuhlaselwa mina ngikwazi wena usese university ya songoye ngaleso sikhathi wawungakazifaki izibuko namazinyo ayengekho kulesimo akuso manje wawungenalo ngisho nolulodwa unwele olumhlophe manje sengiyazibona izimpawu zokukhula nokuhlaselwa yenkathi yakwamhlaba nomendo nawo unamajika amafindo ganye nezipepho zawo Thina esisebenza ukwelapha ezemendeni siyazazi izimpawu neziphepho zawo. Siyazazi izimpawu ezikhombisa ubuthakathaka bemindeni. Ngiyifundile yonke iminininyane ekhadini lakho mbovu. ngabona ukuthi ngempela nidinga ukusizwa ngicela ukuma kancane ngichaze ngihlaziye ngicubungule sibona ungubane efikelwa ukuthula Si bona engathi ufuna nokucimeza athi ukuthatha isithongwane. Sibona ngempela ukuthi sesiyaguquka manje isimo senhlalo. Sengazi uthi manje sesifuna ukuba sihle ngoba kungazathi enqondweni yakhe uyabona ukuthi lapha uzothola usizo. Umphali uvezwa ubafana noma ungubani njengomlingiswa ofundile kodwa ebe engazi ukuthi ikhona neminye imikhakha njengomkhakha wezemindeni uyaqala ngani ukubona amajournal kanye namaphepha bhuku athinta ezemindeni siphinde sibone nokungenelela anyizukwenaba ngakho ngoba sikwenzile phambilini esahlukweni esedlule saphindisa ukuthi qapu qapu kusosona lesi sahluko okwanamhlanje sizokuma lapha uma nje singathi siyagoqa Namhlanje sifunde ngalokhu okulandelayo ukujekeza emuva umlingiswa oyisicaba ukungenelela umoya noma isimo sentlalo kanye nendikimba yobuqhengi asisho ngolutho mayelana nolwazi lwaphambilini nealushini nombono neqiniso sokhuluma ngako uma siqopha i-video elandelayo usale kahle sinamashaneli amathathu eyokuqala isizulu grade 12 intervention ayeesibili the curriculum breakdown grade 10 to 12 eyesithathu isizulu fal the chat room siyatemba ukuthi uhlomulile uyathandwa ungakhohlwa thisha ukuthi uma ufundisa babhala bafunde ubuze imibuzo imibuzo isidingitile kakhulu sinama video amathathu aphathelene nemibuzo siyazi ukuthi uyawazi amabili atholakala kule shaneli ethi the curriculum breakdown grade 10 to 12 eyodwa itholakala kuyo yona le shaneli ibhalwe ukuthi ukugagula lawamanye ngale abhalwe ukuthi imibuzo emifushane siyathemba-ke ukuthi uzokwenze njalo ngoba learn us learn by doing they learn by um o oh jesus isingisi siyabaleka phela by being acsessed and tested thank you so much babay